Ngesonto eledlule uLombard watshela inkantolo ukuthi uKelly Smith nongumama kaJocelyn wamdayisa esangomeni ngemali engu-20,000 wamarandi. Namhlanje uthe engxoxweni ababa nayo naye uKelly washo ukuthi isangoma sasifuna amehlo kanye nesikhumba sikaJocelyn. And the person who wanted for Jocelyn wanted Jocelyn for the eyes and the skin. Uthi babevumelene ngokuthi naye uzothola ingxenye yale mali kulesi samba seyinkulungwane ezingama-20 amarandi ayezosithola nokwakuzoba imvalamlomo. Kodwa-ke uKelly wagcina engamnikezanga leyo mali. Uthi wazama ukumnxusa ukuthi angayidayisi ingane kodwa wala. Inkantolo imbuzile ukuthi uzizwa kanjani ngalento, waphendula kanje. How do you feel about this whole incident and what you have done? Ek voel my Lord soos ek vir u vandag staan. Ek voel baie seer. Very hurt. En ek is jaar van ma van 4 kinders. I'm also mother of 4 kids. Kube sekungena ebhokisini lofakazi udadewabo kaKelly Smith uMichaela Daniels noyiphoyisa eNorthern Cape. Uthi yena kanye noKelly bahlala ngokwahlukana kodwa wamtshela ukuthi uJocelyn useSaldanha Bay nakuba kwasekuphele isonto lonke eNyamalele. Kelly se woorde was, Kelly's words were, my sister, my kind is in die plakkerskamp. my sister, my child is in the informal settlement. Iemand wou my kind verkoop. Someone wants to sell the child. Icala lizoqhubeka kusasa.